Bafowethu, yabona le ndaba yamadlozi nale ndaba yabafile nabantu abafileyo nokukhonzwa kwabo siyoyimemezela kuze kubuye uJesu. Akhe ngithi ngiyoyimemezela ngiye kufaka iningi ngathi ngikhulumela inyunyana. Angikho la ku-TikTok uzothola ama-followers, kodwa sila kuzomemezela iqiniso elivula amehlo abathile ababonayo. That's why ke okoqala mina soku-understand ngisho kwasona lesi sizulu ngathi kunezinto ekumele sibacacisele zona bona laba abakholelwa ezulwini. Mhlambe soyikhuluma ngelinye la, ngoba ngokwesinto kwakungasena wonke umuntu oshonayo abayidlozi. Kwakungasena wonke umuntu uma eshona abuya azosigada. Ayikaze yaba kanjalo. Kwangasena wonke umuntu ethi meshona ukukholelwa kuye ukuthi bavulele indlela. Ayikaze yaba kanjalo. Kodwa ke asifocuseni kulokho. So buya ngakho lokho. Ke sikhuluma ngalidlozi ngqo ngokwesizulu noma ngokwesintu. Thina maKristu esisindiswe egameni lika Jesu, esikhonza uNkulunkulu, esimazi noma esa-introducela lo uNkulunkulu through iBhayibheli. Ngoba enye into emele siyilungise bafethu siyicacise ukuthi uma sithi uJesu njengokusho kwabanye bathi uJesu umprofeti, ngoba abanye bathi uJesu umprofeti uyafana noShembe, uyafana noMuhammad, uyafana noBuddha, basho njalo uma bechaza. In other words, if uJesu umprofeti kumele kube nencwadi efakazela ubuprofeti bakhe, iBhayibheli. Uma uShembe umprofeti kumele kube nencwadi efakazela ubuprofeti bakhe, ihlabelelo. Uma uMuhammad umprofeti kumele kube nencwadi efakazela ubuprofeti bakhe, iQuran. Kanjalo uBuddha kuze kuyele. But iphutha elifale yenziwa abantu abaningi, kakhulukazi abantu abamnyama bale Africa noma eSouth Africa. Yila khona abafuna ukuyishutheka eBhayibhelini elikhuluma ngoKristu eveza uNkulunkulu nomoya ongcwele. Uma sesiphinda lona lelo Bible sifuna ukubachazela lona, bafuna ukuphikisa thina ke ngalo. Kanti lento yokukhonza amadlozi nokukhonza abantu abafile nokukholelwa kubo ungayikhonza kahle kamnandi if iBhayibheli ungalimention, ngoba once wa mention iBhayibheli ukhulumela thina abanikazi balo esikholelwa kulona, ngoba thina sikhonza uNkulunkulu ngalo iBhayibheli. Angeke siphikisane namuntu uma kukhona abantu abakhonza uNkulunkulu kodwa bangalimention iBhayibheli, ngoba kunezitori eziningi, izitori ezifana nokuthi bathi abantu abasindisiwe bakhonza abantu abafile, bakhonza uAbraham, bakhonza uAdamu, bakhonza uMateyu, bakhonza. Angazi bafethu nifuna siphikisana ngento engayenzi inisense noma anifuna ukurizina ngokomqondo nangokukhula. Wake walithola yini ibandla kwabantu abasindisiwe abantu bakhonza uAdamu? Wake walithola yini ibandla abantu abasindisiwe abantu bakhonza uAbraham? Alikho ibandla la kukhonza khona uMateyu, alikho ibandla lokukhonza khona uPawulu. Sikhuluma thina ngabantu uNkulunkulu abasebenzisa, sithi incwadi eyabhalwa uPawulu. Sithi thina uAdamu nansi into ayenze etsimini seEden. Noma nami njengoba ngisindisiwe nje kunezinto engikhumbulayo ngabazali bami. Ngithe ngiyamkhumbula ubaba wakhe wasitshela ukuthi eminye imiyalo kaBaba ngiyala ngayo ngisayigcina kuze kuba namhlanje ngoba iyangisebenzela. Alikho ibandla elikhonza abantu abafile. Akekho umuntu ofile oseBhayibhelini simkhonzayo. Asifuna ukwazi namathuna abo ukuthi bangcwatshwa kuphi ngoba vela sikhonza bona. Thina umuntu esimkhonzayo uJesu owafayo wavuka, nasemlandweni kuyaziwa. Akukho umuntu ofile thina esimkhonzayo osethuneni. Akukho ibandla likaAbraham nebandla likaJoseph enithi nina labo abantu enibabiza ngithi nikhonza abana sikhonzi bona. Alikho ibandla elikhonza uJoseph. Thina sikhumbula izinto uNkulunkulu azenza ngoJoseph, izinto azenza ngoShadrach, izinto azenza ngobani bani. Ayikho into esikhonzayo ngabantu abafile. Now nansi into omele understand. uNkulunkulu okhonzwa yithi othe kithi ningayi kwabantu abanamahlozi, ningayi kubo, ningabhuli, ningahambisa amadodana enu emlilweni. Kusho uNkulunkulu eyala abantu abakholwa kuyena.
Akusithini sethi samukela uJesu sithi abantu abafile amadlozi. Futhi akekho umuntu wakhe wabiza umuntu ofile ngedemon. Kunale inkulumo yokuthi kuthiwa sithi thina abantu abafile amademon. Angazi ngiyithatha apha amademon kanjani. Amademon maningi kabe. Amademon yingilosi ezaxoshwa kanye noSathane. Inqwaba uquqabalaza ezinye zazo zavalelwa emgodini obumnyama. uNkulunkulu akavumelanga ukuthi ayivulele lezi zingilosi ngoba ziyingozi kakhulu. Ezinye zazo ngoba ingilosi azinayo imizimba, lezi ezaphonswayo zagcina zasebenzela umbuso obumnyama. Yilezi ingilosi lezo ezihamba zirecruiter abantu, zidivert abantu, zibadivertela embusweni obumnyama. Yilezi ingilosi esiyibiza ngamademoni. Akekho umuntu ofile esimbiza ngedemoni. Amademoni aphelela aright, amademoni alapho. That's why akekho umuntu othi ma-efa bayingilosi. Ingilosi eziningi ayifuni uku-edwa ngumuntu ofayo. That's why kunabantu abathi makufingane encane kuthiwa bafuna beyingilosi. Ingilosi azifuna uku-edwa, ziphelela. uNkulunkulu wedela zaphelela. Namademoni ashiya ubukhosi bazo, alahlwa, agcina abamademoni maningi aphelele. Into ayenzayo ukuthi hamba recruiter, akhanda iy'thombe kwabantu abathile, abadiverta bakholelwa kulezo zinto. Asikaze sathi umuntu ofile uyidemoni. Ayikho into efana naleyo. Uma ekhona omsho njalo, omtshela, umletha ngapha ngakithi simelekelele. Number 2, asukucaciseni lokuthi kusho uNkulunkulu ukuthi thina abantu abafile singabakhonzi. uJesu esemkhonzayo wafa, wambelwa, ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo. Sikhonza umuntu owafayo wavuka. Ukuthi umlungu noma umjuda noma uyikhalathi noma indiya noma umzulu asidandaba nalokho, kodwa esikubambile ukuthi lo esimkhonzayo ufile wavuka kwabafileyo. Nayo lento siyichaza ngelinye ilanga ngoba uJesu uzalelwe eMiddle East. So ke sichaza ukuthi abantu base-Middle East banjani. So ichaza kodwa namhlanje asendlule kuyo. Now bese lithi iBhayibheli ke lisho kithi esisindisiweke. Ezinye sezizathu esenza ukuthi singawakhonzi amadlozi lithi munye umlamleli noma munye umxhumanisi, a mediator phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Uyezwa ke manje? Now uNkulunkulu uthi manifuna ukuxhumana nami anidingi abantu abafile, anidingi izilwane, anidingi imbuzi, anidingi makhandlela, anidingi intambo. Ibridge eliza kimi kusho uNkulunkulu uJesu. Simkhonzela lokho bafethu. uJesu oyibridge. Masifuna uNkulunkulu simkhonza uNkulunkulu through uJesu. That's why ke athi kuJohn chapter 14 athi mina indlela neqiniso nokuphila. Bese athi akekho yakubaba ngaphandle kwami. Niyayizwa kodwa lento bafethu. Asikwazi ukuthi sithi siya kuNkulunkulu ngabazali bethu ngoba uthi uJesu akwenzeke. Abantu abafuna ukuya kuNkulunkulu baya ngami. In other words, uma nirejecta mina ngeke nikwazi ukufikelela kimi. uNkulunkulu simkhonziswa ngalokho ngoba uyena wasitshela ukuthi uyena indlela. Azikho ezinye indlela eziya kuNkulunkulu. Akusabakithi abafile, akusibona noAbraham, akusibona noPawulu, akusibona laba abantu uNkulunkulu abasebenzisayo, kodwa bonke basipointa kuJesu. uJesu indlela eya kuNkulunkulu. Ngeke bafethu nifuna ukusikhonzisa abakithi abayishona abayilalela basemathuneni. Si-understand into yodwa ukuthi umuntu uvela kuNkulunkulu, ma-efa ubuyela kuye, bese kudepende ukuthi umoya wakhe wosebenzela kuphi. Ubaba wami njengoba washona ngikholelwa ukuthi kunendlela azongivulela zona. Ngeke kunezinto ubaba ahluleka ukungivulela zona esaphila, ngeke ayivule meseshonile. Ayikho ifema ayekuyo, ayikho ikampani ayekuyo. Kusho nina nithi abantu abashonile baphumule noma balele. Akakwazi ukulala abuye afunda phinde engigada. Iy'nkolelo esifuna ukuthi nisidiveta khona nithi thina sithuka abantu abashonile sibabiza ngamademoni. Ayikho into enjalo. NgiwakwaZwana mina Sibonga ngisithenga ngesakithi. Uma uZwana oqala wakithi idlozi lakhe kwakuubani. Uma kuwukuthi amadlozi into ekhona uyona into omele ikhonze, iyona into esivulela indlela. uZwana oqala kithi kwaZwana ubani oyidlozi lakhe? Yena wayevulelwa abani indlela. Kukhona uNkulunkulu kuphela okhonzwa ngoJesu. Asizange sithi abantu abafile amademoni, sibabizanga thina ngemimoya. Imimoya ilezi ingilozi ezaxoshwa kanye noSathana ezikhanda iy'thombe zidiverte abantu zibathumbe ukuze badiverteke ukukhonzeni uNkulunkulu. Hayi abantu abakile hayi abantu abakithi abashonile. Abantu abakithi abashonile sinenkolelo ukuthi baphumule basazovuswa bahlulelwe ngokwemisebenzi yabo. Yilona lo njengokwenza kwakhe. Ngeke ngimkhonze umuntu wakithi, ngingamkhumbula, ngingakhuluma ngaye, hayi ukuthi ngimkhonze. Azikho indlela angangivulela zona.